seqediwe. Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu. Ngibonga lento engiyibona niyenza inyanga yonke, niyenza ngothando lusungaphakathi enhliziyweni zenu. Ngithi ngiyacela amakhehla la ekhaya ngibona ubabamkhulu laba esihlangene ngabo namhlanje. Nomkhulila ngenyanga yezulu ngoba uthingo. Bani wonke lokho enikwenza anikwenzi mina nikwenza khona. Wayisholo ngqongqoshe wezemfundo wathi ngumphathiswa wezemfundo, nami ngumphathiswa waleli bandla. Kodwa mina-ke angiyena owa-5 years i-LTD. Ngiyafisa-ke ukuthi bangilekelele ukuthi konke enikufisayo nabafakile kule msebenzi bese bethi mase buyisele ngokuphindaphindiwe. Khona umfundisi obengichazeke kakhulu izolo. Obethi mayekhulume bese ethi igama lenkosi alibongweke. Iwe madoda leli ke liphatha amabhuku omngcwabo kwenzekani? Uyahlupha usathana ngoba ungena nasendaweni engafanele kabe uyangena kuzona. Ubani ungathanda ukubona into enhle kanje? Yabona nje umuntu mayengafuni ukunikela kwenziwe into ezinhle kanje, noyeka yena niqhubeke nabathanda ukunikela. Yeli ilanga la kwakunikela u20 rand ngaze ngalithenga ibhasi abantu befuna ukushaya umdluli. Umbali bemshayela ukuthi liyothengwa nini ibhasi, kanti ikona ibhasi ka20 rand. Mina ngiyalibongela makomiti aleli bandla ngoba ngiyazi umuntu othanda mina owenzela mina into ezinhle akathandi emhlabeni. Kodwa ke noma ungathanda emhlabeni, mawuthandwa yimina igolide lelo. Abanye babethi ngeminye iminyaka leli komiti lala emapondweni alihlakazwe kuselidala. Asengibuza mina nje walidala elisha lizofika nani? Yabona bakunikelwa wena ophethe imbenge, mawuthatha amehla akho waphosa embengeni ilaqala khona isono.
anocimeza basho bayini uma banibheke ey'mbengeni la ilaqala khona isono. Aze ngababuza la abantu abekhona angazi abasekhona yini ukuthi ikomiti alihlakazi. Ngathi mina lihlakazwa kanjani ibhidlizwa kanjani ibhriji isayiwelisa imoto iwele ngaphesheya. Laba bazolakha ngani? Bazolakha ngegolide yini? Laba bazolakha ngosimende. Ngiyacela nje kunina komiti noma nganiphatha kabi abantu laba abayingancayimi ngamanzi, abanye bayavuma abanye bafuna ukuvuma. Uyabona uma ungavumi musukutshela abanye ukuthi awuvume, ngavumi wedwa usalekini wedwa. Njengoba selibonakala le moto abangazange banikele nabo bayagida bayajabula babona lento iyaphumelela. Kuba usathane into efanele manje yazi namakhono usathane uyazabalaza yena kodwa sonke isikhathi uyanqotha. Mina-ke ngiyakubongela Mapondo, ngiyinhlanhla enayithola yokuba zonke izinto ezinhle iqala eMampondweni. Noma ekhona usathane kodwa kuyona indawo yakhe le, udlala agcine ngokuhlulwa ngoba abantu abalana basuke yazi into abayenzayo, benza futhi ngothando lusongaphakathi enhliziyweni zabo. Manje umuntu mayenza into ngothando lusuke enhliziyweni yakhe ngeke usambamba wena. Ungakhuluma nje ukhulume kodwa ngakaye ukunaka ngoba leyo nto isengqondweni yakhe enhliziyweni yakhe eyenzela mina. Uma wenzela mina ubeka indawo ngoba mina ngizalwa abanye abantu abaphethe ikhiye zezulu. Angithi niyabona nje mangikhona kumisho ayisukunyiswa yimina nami ngibona sesisukumile bese ngibona khona amakhehla la eduze kwami. Ngiyafisa ke webodabo zethu ngifakile le moto hayi ngolifta ngelila noma ngothi ngihlana nawe indaba ezithabhala kulo isonto ungena uthi ngizokutshelela ukhiphela wale muntu ukutshelela sabe kumnandi kubona abantu baNkulunkulu bethandana. Ningavumi-ke noma nanini nanini uba nomubi angene phakathi kwenu ngoba omubi akayithandi into enhle. Wazi wenza into enhle nje usuyisitha kuyena ngoba ufuna njalo ukulalelwa yena kodwa engayi phambili ehlehla. Igama lenkosi alibongeke. Akumnandi phela ukukopela into enhle. Nalo nokopela ngoba nami ngiyakopela. Igama lenkosi alibongeke.
ngiyacela-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi njengoba sekufike lesikhathi sokuthi sihlukane kiwe ngamakhaya oNkulunkulu esibakhonzayo basithwale basibuyele engozini ezizofika emzini yethu siphephile. Basiphe inhlaka basiphe ibusiso igama lenkosi libongweke. Inkosi nibusise.